liqolo singakophanti hulumeni ngicela usise ungaliva liqolo singakophanti akuvumi kodwa Yona sini melenda. Ayibona nje ngibizela. Biza nini mina? Hayi uzongibhala incwadi. Unika ba leyo ncwadi? Ukesi. Uyindaba yokesi. Iphi yona ilethela leyo ncwadi? Kanti nawe ubhalele ba? Awuhlangana naloko ngithelethela leyo ncwadi. Wewe ngihlafunile mina. Hayibo, lenzani la nini? Hayi lutho se. Lenzani la? Asiyakuyona ukucabangayo se. Lifunani la? Asengingachaza se. Chazani, sambeni, seklasini, sambeni. Awunazi ingqwele, hambani, dlulani. Nazi ingqwele bonciphisa ibandla. Umhlola. mina kuwe bekusuka ngaphakathi awukonke bengikwenza dali mina kuwe Umsindo class, umsindo. Eklasi. Cabangani ngoba nihleli anifunda le classini. Labafundi bobabili bahlele emva ama toilet. Cabangani benzani? Amadoda. Ngichaze noma ngichaza nenzana le. Hayi bose ngizochaza Cha mina ngizochaza. Usasifica emva ama toilet kodwa usicuthe ngibhalela incwadi wasicela sihlangane. Okay mani qhubeka futhi. Usena wasifica bese si Hayibo, bengayibhalelanga noma mina incwadi. Hayibo. Wayibhalele yena. Ubhalele bani kanti? Siyakubingelela bhuti siyakwamukela esikoleni. Lo okhulumayo uDlomo, uacting principal walesikoleni. Lo oleceleni kwami ubaba uGatsheni owusihlalo weSGB. Njengoba ulana ke sizokubuza nje imibuzo ebe4 ukuze sibone nje qualifying kulo msebenzi. Oqala uthi ubani umdlali odumile? Oh kusami shembe. Oh umidlalo odumile engimaziyo mina umidlalo wokuqala Maradona. Omunye umuzi uthi uMacristiano Ronaldo omunye umidlalo edumile engimaziyo. Okay. Ngicela ukubuza ukuthi inkululeko yabakhona nini eSouth Africa? Imankululeko yaqala ukuba khona la eSouth Africa ngo-1974. Imizamo yokuqala leyo yaqala kuba khona ngo-1974. Yasiqhubekwa njalo ke yaze uphumelele lapha ngobo-1994. Okay. Owesithathu umbuzo wethu. Ungabe kuliqiniso kangakanani na ukuthi iMass inamanzi phakathi? Ngingasho mina ukuthi mabafu wami ayekho umuntu enolwazi leyo nto. Ayekho nje noyedwa umuntu enolwazi leyo yonke. Even omasasayensi namanje basaqwana yingiwe lo mayinto leyo. Basayibhekisisa ngamanye imeso. Okay ke bhuti. Umbuzo wami ogcina uthi ke kungani ufuna lo msebenzi? Ima simple question nje. Hayi man, ima answer. Ngisho ukuthi lo msebenzi lo nginema experience nje emakhulu kabi nginema experience futhi ngiyawuthandiwa kakhulu. Ngibona ngiyumsebenzi ngithi ngiyawuvuthulula nje ngempela lo ngikhipha imanyawo kuNkosi yami. Hayi sibonge ngosami phathi. Kubonga thina kakhulu mfowethu. Angingabazi nje sikuthathile wena. Sikuthathile wakho lo msebenzi. Hayi ntotana. Uqashiwe. Siyabonga Nkosi yami. Siyabonga thina. Hayi. Ukhonze ekhaya. Hayi sibonga Nkosi yami. Isabiwe kahle la Nkosi yami. Ya ntambama nje sokutshela ukuthi nizoqala nini ukusebenza. Can't wait Nkosi yami. Moya can't wait. Masingisa usayivuthikelwe Nkosi yami. Sibonele ukuthi ubonga ekhaya phathi. Siyabingelela bhuti. Lo khulumayo uDlomo obambele uprincipal esikoleni njengoba engekho. Bese kuthi ubaba lo la eceleni kwami
usihlalo we-SGB yalesikoleni. Ngiyobuze nawo uze ku-interview nami ngalokho ku-applyela. So before nje siqhubeke sizokubuza imibuzo ibe u4. Ngizoqala nje ngokuthi ubhuda akaqale asichazele ngayo ukuthi ubani. Well, my name is Moniso Shange, born and raised in the city of Palito. I did study law at University of Pretoria, and I did volunteer at that's primary school next to Soweto. Then I did my first job was at Lamontville Primary School. So I do work well under pressure. I love working with my colleagues. I have a good communication skills. Yeah, that's all I can say. Hayi, angiswanga lutho-ke mina. No, uyena impela ke lo semdinga sifuna umuntu nje nake la. Awukumbuza uzokwazi ukuceda ingadi nokucosha amaphepha legcikeni. Mbuza. So lapho ke sithi asibuze ukuthi mhlawumbe are you aware or you will be able yini ukuthi ukwazi ukulungisa ingadi la usika ihlahla uhlahle wonke lamagceke lamabhici lawa agcwele ucingo lesikoleni. Like garden boy. Phela ngolimi lobandlululo ungayibeka kanjalo uthi garden boy, but njengamanje i-modern sithi general worker because usiza nje la ngaphakathi esikoleni. With my degree, you are wasting my time. You are really wasting my time. Mthetho umfonela. Oh, okay, but I think sizokufonela. Don't even bother. Uthini ubhoda? Ngathi ufundela phela. Une-degree. Yebo, ufundile lo muntu. Hayi, umosha isikhathi sethu ngempela. Wena ubengeka. Sesihlale kangaka uzothi ethi ubhorekile. Usho ubhorekile ngathi ibhoda. Asinyele kanjalo kwatsheni. Sicela ukuzolandelayo. Siyabingelela bodi futhi siyakwamukela lokhulumayo uSedlomo acting principal walesikoleni. Ubaba leceleni kwami usihlalo wethu we government board ubaba uGatsheni. Engicabanga ukuthi uyena ke ozokubuza ngoba mina bese ngiyambuza lo phumile phambili. Okay. Ndodana, awuchaze. Nawu neziqu. Oh yes, I have a qualification of tourism. Kathi sokubhekana nenye. I can work under pressure. I am clean as you see. Imaka uyibambe lapho ke ndodana. Unalo nje ulwazi lokuthi la kudinga abantu abanjani. Imaka ukuchazela. La umuntu esimdingayo umuntu ozoceda legcekeni, acosha amaphepha, aphinda ashaye ngeslash. Kuqala leqaleni azayovala isangweni. Ucenta like ukushaya ingadi kanje. Yebo, ukuvukuza engadi. Vukuza ndodana. Awu, sengihambe kangaka ngisitshohla umseni ngizongena e-office thizeni. Kanti ngizoklena isikole. Kunjalo. Awu ngeke ngikwazi dadethu baba. Hayi, shuthi naye somfonela. Hayi, sikaze sichithe kakhulu isikhathi futhi sizokufonela futhi. Yebo, makhona isikhala sase-office ningithinte. Hayi, sonke nje. Thank you. Manje kwake manje tekithi manje una usibhekisela ngaphakathi uyashaya ama-interview. Ngibona ukuthi uyangibambezela ngikahle ngiyoshaya interview lapha. Angeze uphasiwe lapha ama-answer mina ngiyayazi ngokutsheliwe mina. Mangibuzwe lapha ngaphasiwa yonke le nto. Hawu becela ngitshela awu nani nephepha qinani nephepha. Thola amaphepha fast quick shaya. Imibuzo yokuqala wena ungayinaki imibuzo uphenduliwe lokho abakubuziwayo. Umbuzo wokuqala kumele usho ukuthi amapeni phela usho sami masikhathi Nkosi yami. Man. Mabakubuza nje imibuzo wena uyasho ukuthi Hey, hayi. Ungayikhombisiwe lapha abantu lamaphepha kuzojampisiwe amandoda akhe. Kokuqala ufike usho ukuthi uqala uthi uqala umedlalo uMaronati. Ungasho. Bhala nje yonke into mina zolontoza. Maronati. Ungasho bhala. Cristiano Ronaldo, mase kuzoba ubani lona Maradona. Yeah, Maradona. Okwesibili imibuzo. Umuntu bamba number 1. Wesibili
uthi laphayana ukuthi nakho la ukhumbula yonke le nto uyayiboniwa ngathi le nto uyayiboniwa ya sakhaliwa phakathi then ekugcineni ngci bese bakubuziwe uthi wena unema experience uyayithanda futhi imisebenzi phuthumiwe imisebenzi uyithola lokho ungasho ukuthi uthatheke imnyo hey angisazi ke Maye. Yebo bhuti ninjani? Siyaphila. Okay, siyaphila nathi. Ngicathi wena nawe wesi4 beze ku-interview namhlanje ngithi. Okay. Lo khulumayo awusekho comfortable la. Lo khulumayo uSehlomo oyi-acting principal yale esikoleni. Ebese lo kube usihlalo we-SGB ubaba uGatsheni. Usizoku-interviewa uyena ozobuza imibuzo. Usungaqala Gatsheni. Hayi wedina ukuthi engiyibonayo ake sithi ukuyishintsha imibuzo. Asishintshe. Ndodana. Awungitshene lana. Ubani igama lababo wakho? Oh, kudala kwaku. Ngabe Maradona kodwa seku Ronaldo. Okay. Wazalwa nini? Imizamo yokuqala yabakho ngo-1974 yaze yaphumelela ngo-1994. Wemfana, awungitshele kahle. Uphilile kahle lekhanda? Oh. Man, ngifuna ukubona. Kanti Akekho nolwazi lwalokho osascience abasacwaneni. Okay. Awungitshele kahle. Ngizwa ukuthi unezingane eziningi. Njengoba unezingane eziningi ngoba phela usamncane kwenziwa yini lokho? Ukuthi ngine-experience futhi ngiyayithanda nje. Ngibizelwe lento. Hayi. Simenze njani? asina choice. Hayi ndodana, sokufonela. Ukuthi sengijwayele abantu mabethi bayosifonela abafoni. Skova. Ozala. Sonse. Bhuti. Ngikubiza nje lapha khona into engifuna sikhulume ngayo. Into engifuna sikhulume ngayo Skova, uyakhumbula nje izolo noma kuthanga ngeValentine, uyakhumbula ukuthi uperformile? Wayaseka. Ingoma yakho Skova ibikwe elinye izinga. Angifuna ukuqambela manga bengalindele ukuthi wena kulolu yahlobo lomculo ungenza kanje. Nami ngithuke sengathi khona abantu abangidonsayo yangithokozisa le yanto. Yebo. Hayi ngiyabonga kakhulu ngiyabonga. Ngalokho engisho bengifuna ukusho ukuthi cha ingoma yakho yinhle kakhulu futhi umnandi lo yamculo wakho owenzayo. So manje engizama ukuzokubikela konako ukuthi iyenzeka Skova uthola ukuthi abantu bagcwele ezikoleni bazama ukufunda kanti ikusasa labo alikho ezikoleni. Lilele kuphi lapha ya etalenteni lomuntu ana. Yebo. So wena ngizokucela ukuthi uzame ukuthi ngayo yonke indlela ugxile uphinde ufocus lapha kulomculo owenzayo. Manje inkinga somculo umbe ephaketheni manje imali siyayibona nasekhaya akekho umuntu osebenzayo. Umalume nje bahleli lapha ekhaya. Uthi umalume umhleli akasebenzi? Yebo, uhleli umalume akasebenzi. Oh. Hayi awuzwe. Kunganjani ayisho uyakhumbula ukuthi kufuna ngalabantu ababili. Yebo sir. Kunganjani mhlawumbe mangase ukuthi wena ungilethele iCV yakho malume. Ngithi ukuyibheka ke ngizobe sengenza sure mina ukuthi hayi na kanjani. Hayi. iCV seka ngayithola ngisho kusasa hayi ngingayithola ngisho kusasa. Lalela lento engiyenzayo ke
ngizobe ngenzela wena ukuthi nikwazi ukuthi niphushe lo mculo wakho. Ayijwayezwa lo ndaba. Hayi ngikuzwa kahle senge. Ngizoyiletha nje futhi kuwena ngqo. Ungabeke usuyizwe uthathe uhambe uyifafaza la isikole sonke ke le ndaba lengizwe sisho abantu. Hayi khuleka senge mina nje ungangithemba senge, ungangithemba. Leyo nto engiyenzayo ke ngiyenzela ukuthi wena ukwazi ukuthi uphushe ngala nasemculweni ngoba ngala ka education kukhona la ngabalansile khona ayijayibona ndaba. Bonayo senge. Endaba. Inkinga phela sithanda ukuba personal man. I'm just joking. Ilokho ke engifuna ukwenza isikole. Kusasa ngicela iCV ize la kumina. Ekseni. Hawu noma kanjani siyakhuleka iCV uzoyithola. Ungatshela umuntu ke njalo. Khuleka zip. All right. Yes. Kulungile kodwa. Uqashiwe. Awu. Yabona ke uyopeduza phezulu kwezimbalike lo muntu omqashayo. Engile. Angiyazi ngempela. Hawuqina, suphathe isundwitshe lakho ubuligqwelani vele? Uhlangana phi wena? Angihlangani bengiyibuzela nje. Usukubuza into ongahlangani nazo. Ufunani la? Bengizobuza ukuthi awulibona ngenipeni lami, ngilibona lapha esikhomeni sami. Ngilibonanga. Siragcina alibonanga. Ngiphinde ngisho wesibili futhi. Ngicela usho, awulibonanga yini? Angilibonanga. Hayibo. Ngabe like phoma ungalibonanga? Ngazela mina. Hamba la usuyizile into ade uyifuna. Hayibo ngihamba endlini ngakolithola. Manje uzothatha pho. Ima ngizobuza Ndu, awulibonanga ipeni lami? Ipeni njani lelo? Eliblue nentambo emnyama. Hawu, kade amapeni nentambo efanayo yini? Efanayo kanjani? Hawu, kuthi ngibona. Enzo, hamba la. Hayi bakwahle nagcina, uNdu usakhuluma nami nje. Wena Ndu. Yini gcina? Ndu, ngicela uqhubeka. Hayi, angibonanga lutho Enzo. Hawu Ndu, kanti bufuna ukuthini ekuqaleni? Ngiyezwa la ngamahebezo ukuthi khona ingane ecanasayo lesikoleni. Ezenzela umachanca nje. Kuthiwa ayihluphi nomuntu phansi. Ubani loyo? Akuyona ingane. Umfana nje. Waba nokashaka uphilana. Ngibona lo mfana lo angazi usuhlala yedwa ekhaya, kuthi uhlala nomalume wakhe because sike sazama ukuthi sithola abazali bakhe. Kwangazi ukuthi awabasekho. Mhlawumbe uyamazi. Hayi ngiyamazi lo mfana, ngiyamazi. Usekhathazekile. Njengoba ehlupha nje nasemphakathini, kuthiwa ayishaya ingane ubuya ngokuzola. Nasemphakathini kodwa ke ngizomlungisa. Ngizamile ukumlungisa emphakathini, useyazama manje ukuhamba ngelokhuzana ngendlela eright. Nalesikoleni ngisazokhuluma naye. Ngizoya nje kuyena. Futhi ngifuna ukukhuluma naye ligcwele iclass. Khona izoyibona ukuthi lento yakhe ayikho right. Ngiyajabula kakhulu Jemba. Ngoba mhlambe kuzoba ngcono uma kuqhamuka ilunga lomphakathi lizomtshela ngoba thina phela ubuya sithathe nje ukuthi sizosebenza la. Ayibona. Yabonga kakhulu Gatsheni ngathi ungakwenza lokho. Ngiyozama nokufonela induna la ngibikele leyo nto. Ake ngibheke ukuthi isakhona yini inamba yayo. Okay. Mabro. Yeah. Khona la phakathi. Idog iplaza la yimbi iyasabisa dog. Iking qoqobo lami uyibuka fanami. Iyasabisa lapha yindi ingaka we. I know. Relax. I got you. You got me. You know me. I'm a fighter like Mike Tyson. Huh? Do you know him? Maybe Nyamaza, maybe Nyamaza. Trust me. Trust you. We are here to fight. Mabro, ngilenda phela. How? Ngathi umuntu ufike kahle la dog. Yeah. Siyaphuma nesikole. Yeah. I want to teach them a lesson. Yeah. Hey, now the English yakho is too much. You know, man. Hey. Nangu nomkhofe lo. Kuye lo. Yemina zonke, yebo? Now siyasaba dog. No, I'm not scared. Oh, all right. Yo, yathusa le ndoda. Ya nimele nina la. Bafo.
ubrazo lolo uzokuchazela yonke into ne brazo phezu kwakhe. Oh, ish. We have a problem here. Phezu kwakhe sibangile lesingiso sikhuluma mama singakubhonya. Oh, I'm sorry. No.